Khona lapho kwakudlala nje kwakungikhohlisa lo muntu nginengane naye ingane akusiyona yami ukuthi mina ngifuna ukumzwisa ubuhlungu yabona. Okay. Uthe mangilalela leso story hawu kungiphathe kabi lokho hawu usisi ngiyamazi and ngiyamazi futhi nangendlela akakhulu ngayo. Okay. Kwathi ngomunye uday hayi ngimbuza usisi kwenzakalani emakhokhelweni sihlangana khona njengoba ethe uzofika kimi nakhona lokho ngeke kuzokwenzeka. And ubaba ngani yakho unomuntu akamthandayo mina ngendlela ahleze encacisela ngayo. Wena angazi ukuthi ufana nani kuyena ngendlela akafisa ukwenza ngayo nangendlela asekwenze ngayo yabo. But ukuqala mina kube nale ndlela ukuthi ngiphatheke kabi. And okwesibili futhi ngiyakubona ufuna ukuphinda phambi kwami. Kodwa bethu khona okunye nawe engifisa ukuthi ukucabanga. Ngumuntu wesilisa naye umuntu wesilisa. Kodwa inhliziyo zethu ayifani and nokuzwelana kwethu nabantu akufani. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlank Life TV. Iphinde nginamukele futhi. Namhlanje ke sivakashele ubhuti. Khona into esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayidlulise kulo muntu lo acela ukuthi alandelwe yena. So, asike siphuphe nje udlebe silalele ukuthi kwenzakalani. Sobona kanjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo nala usuka khona. Oh, Sibonga, ngokwamfeka Sibonga. Mfeka? Yebo. Kukuphi emakhaya? Emakhaya ami kuSemvoti. Okay. Yebo. So ngicela ukwazi ke ungilandise nje kahle ngesineke ukuthi why uzile la ekhaya ungiqale nje ekuqaleni because ungibeke esithombeni because angangekho kwenzeka lokho kuzele la. So ngicela ungazise nje. Yebo. Engifisa ukwazisa khona siswami ngibe nenkinga yokubuka isimo singafikanga kahle kumina nami yabona. But leso simo leso ngabona ukuthi kuyaphoqa ukuthi hambe ngicine ngihambile ngaze ngafika la. Yebo. Ngosisi nomfowethu baya bagcina sebezalelana ingane ukuthola ukuthi ubhoti akuyona yakhe ingane kodwa usisi uyazi ukuthi ingane akuyona kaBhoti kodwa ngathini uhambe wazi ubhoti uyabona. But kwase kuba nale ndawo yokuthi ufuna ukuba nalento leyo yokupheya ukosisi yabona. Kodwa manje lokho wakwenza ngendlela ngekho right ngoba ngisema ngikubuka mina kwaba negame la ubhuti owaye umuntu okwakufanele alethe amalobolo kubo kwasisi lo osebethole leli mntwana kodwa ubengakazi ubhuti yabo. Okay, usisi mina ngisebenza naye yabo. Ubhuti wangasekhaya yabo umkhaya wami ubhuti but usisi ngoba ngisebenza naye futhi naye siyazwana naye siyaxoxa naye nje akunankinga and uyazi ukuthi ne-boyfriend yakhe iwumkhaya wami yabo and nayo i-boyfriend yazi ukuthi usisi ngisebenza naye. Okay. Manje okay kushuthi khona le day le abemane sixoxela nje mhlambe emakhaya yabo na umfowethu yabo. Sixoxele masikhona emakhaya sixoxele ayi kube mnandi kwaze wagcina sekufika kuyena usisi lo ukuthi hawu ngambuza mfethu lethami niyolobola usisi nakho ustakhelwa imoto endleleni kwenzakalani wagcina uqhubekile wayikhanda enye iplan noma wagcina wenze njani hayi no wayesengitshena kumfethu uthi hayi ngagcina ngaqhubekanga mfethu but nakhona lapho kwakudlala nje kwakungikhohlisa lo muntu nginengane naye ingane akusiyona yami ukuthi mina ngifuna ukumzwisa ubuhlungu yabona. Okay. Uthe mangilalela leso story hawu kungiphathe kabi lokho hawu usisi ngiyamazi and ngiyamazi futhi nangendlela akakhulu ngayo. Okay. Kwathi ngomunye uday hayi ngimbuza usisi kwenzakalani emakhokhelweni sihlangana emsebenzini nosisi okay sesiqedile nobhuti. Hawu usisi angicacisele istory sami ukuthi hayi no mina ngagcina be abantu abezayo sesilungisile ekhaya sisenze konke sathenga izinto
bagcina bengakwazanga ukufika bakhala ukuthi baphantshelwe imoto amasondo endleleni bagcina bengakwazanga ukufika. So ngiyabuza usisi ukuthi ubufakazi balokho wabuthola wena ukuthi imoto yaphantsha ngempela endleleni? Uthi yebo wabuthola ngoba wamsendela ama-pictures yabo imoto iphantshile endleleni yayibona lo. Okay. Ngaba nalokho ukuthi umfowethu sengeke ngakhuluma naye and wangitshela umfowethu ukuthi hayi vele yena lento wayenza nje yayingekho leyo nto leyo wayivele engayi lapho. But manje njengamanje usekolunye uhlelo lokuthi ufuna ukuphinde amshaye ngesinye skill sokuthi ufuna ukuphinde amhlukumeze futhi. Maye mina ukuhlukumezeka komuntu wesimame lokhu okudala ukuthi ngize ngicine ngihambe ngize ngifike la. Lolu daba ngithanda ukuthi ngulibeke and lube nabo abantu abazoluzwa abanye baseceleni bengibonise kulona ukuthi mhlambe ngabe khamba kanjani ngalo mhlambe ngalunga kanjani ngoba kuye kwangiphatha kabuhlungu uma ngithola ukuthi umfowethu ufuna ukumphinda usisi kodwa ufuna ukumphinda ngegame yokuthi ufuna ukukhokhela omunye unkosikazi kodwa uzokwenza engazi ukuthi uzokhokha kubo kasisi yabo bese enze ama-video ehamba yabo lento uzoyenza kushuthi ngala nangala balindile ngala kubuka ama wengane ngala kodwa uyakhokha yena ngala yabo. But usisi mangikhuluma naye ngimbuza ukuthi uyazini ukuthi ubhuti uzofika ezokhokha ekhaya na? Uthi yebo uyazi. Okay, ngabuka ukuthi lobu buhlungu obuzoziwa umuntu wesimame kunganani ngibuka mina umfowethu ngiyamazi and now usisi ngiyamazi ngisebenza naye futhi okukhulu and nenhliziyo yakhe ngiyayazi ukuthi khuleka kangakanani. But lokho kwangiphatha kabuhlungu. That's why ngizongagcina sengizofika la. Uthi wathola kanjani ukuthi umntwana kuyena wakhe? Angeke ngazi ukuthi uthi wathola kanjani kodwa ukuthi ezinye izinto uyebe nakho ukungifihlela kodwa uthi unayo isho ukuthi umntwana kuyena wakhe. Okay. So wena okay ngiunderstand ukuthi awuthandi umuntu wesifazane ezozisa ubuhlungu. Ube wazi ubona usikungcono ukuthi umtshele. But yini enye mhlawumbe kungenzeka ukuthi uyayidinga noma ufuna ukuthi yenzeke ngale nje kokuthi ufuna ukumqwashisa? No, mhlawumbe ngabe ubhekile kusisi noma ngabe kuthiwa mhlawumbe kukhona lokho kodwa njengamanje engisacela ukuba noma ngabe kuthiwa yebo uqashelana? No. Uyamthanda sisi? Yebo sisi ngiyamthanda kodwa akwazi ukuthi ufihlelana ingoba ngekukhona ukuthi konke kuhambe kanye kanye. Yeah, nobe ngibuza angisho ukuthi into esizoyicela manje kodwa ngifuna ukwazi ukuthi yini le esemumva engaka ekwenza ukuthi uzikhathaze ngokuthi usisi akangahetheki ukuhetheka sekuhethekile mhlambe sekwenele. So bengifuna ukwazi ukuthi why unendaba kangaka ukubuka indlela usisi sihlangene emsebenzini naye ayekhulume ngawo ngomfowethu yena umkhaya ngibona ukuthi hayi ukusho ukuthi uyamthanda yabo. But umekhuluma nje ngayo uhlezi naleyo ndawo le yokhombisa injabulo nothando ngibona ukuthi ekuse mangathiwa lo muntu lo mhlawumbe uyayithola lento ekhulunywe lo mfowethu ngayo ngamphatha kabi lokho kodwa kungangcono ngizame indlela yokuthi usisi asizakale phe kwalokho kuhlukumezeke engikubonayo okunye futhi okuzophinde kwenzeka. But ekuqaleni usisi benginalo ulwazi lokuthi umfowethu wayekhande iplane ukuthi uzokhokha kanti wayengivele engazili ukuzokhokha yabo. Lokho kwangiphatha kabi ukuthi ngigcine ngithola into kanjalo kodwa ngathi ngabona ukuthi nawe usisi mangisi ngiyamtshela lo nto leyo mhlambe uzogcine ephatheka kabi. Ngase ngizama indlela ukuthi hayi akube nendlela ukuthi mhlambe sixhumane mhlambe ngendlela enohlelo olungcono njengoba ngizihambe ngaze ngafika la. So what if ubafo uyayibona le video le akuze ukhuluma ngalokho nje awunqenini ukuthi mhlambe kungasekwenzeka kube khona ukukhuluma okukhulu ongezophela? No, awunankinga nalokho? Nginayo inkinga nalokho kodwa leyo nkinga engibe nayo ayizange ingenza ukuthi ngibe novalo kakhulu lokuthi ngigcine ngingakwazi ukuthi usisi ngikwazi ukumsiza kule nkinga engibona ukuthi uzophinda bekuyona. But esikhathini sanamhlanje ukuze kuthiwa umuntu uthatha intambo wazibulala ngento encane kanti mhlambe leyo nto leyo ibingakwazi ukulungiseka. Yebo. Okay, ithi ngimlande kusisi khona sokwazi ukuthi sikhulumisane. Alright ngiyabona. Ngicela sondezela. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami mina ngoba Mtola wakandlela ngicela ukwazi nawe. Igama lami nguNokwanda ngwaZulu Sibongo. Uyamazi ubhuti Ndlela?
Ya ngiyamazi ubhuti. Umazi laphi? Ngisebenza naye aphinde azwane nobaba ingane zami, nobaba ingane yami. Oh, okay. Kunodaba-ke afisa ukuthi alikhulume nawe. So ngicela umuphe isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini. Ngiyaphila nokani? Ngiyaphila. So kunodaba bese ngithuthi bengazi ukuthi ngizokwazisa kanjani yabo lonto leyo. Kunendlela mfethu ophatheka ngayo engayithandi kahle kahle. Uyakhumbula ubaba wengane zakho ethi uzovela kini khona azokuletha? Ya ngiyakhumbula. Uyakhumbula ukuthi wagcina ebanjwe yini? Ya waba nenkinga yemoto. Okay. Bengizocela ukuthi ukwazi namhlanje lokho ukuthi akubanga iqiniso lokho ukuthi waba nenkinga yemoto. Manje wena lokho okusho ukuthathelaphi? Ngiyathemba ukuthi ngoba kuwumkhaya nje. Mhlawumbe uyazi bethu abantu abasuka ngandawonye isikakhulukazi thina amadoda inkinga zethu eziningi siyakwazi ukuthi sikhulume masindawonye. Ubaba ngane yakho uyakwazi ukungixoxela mina yonke inkinga yakhe. Oh. Yeah. So ube nokungichazela ngawe ukuthi unezinsolo zokuthi ingane enayo akuyona yakhe. Imali usuyangidida ke. Ikona kuphi ufisa ungitshela kona kahle kahle? No, engifisa ukwazisa khona kahle kahle ukuthi the time ethi uzofika kini ezokhokha no eletha amalobolo ngabeka kanjalo. Kwakungekho konke lokho inhloso zakhe okuwukuthi wayifuna ukugila kahle kahle. But now uyazi ukuthi akukho lula ukuthi ungathi ulindele abantu basemzini ukuthi bazofika uvela ubeka amanzi kuphela etafuleni ubalindele ngawo. Angithi uyakwazi lokho. So nginesho ukuthi naspenda for ukulinda ubaba wengane ukuthi hayi namhlanje uzovela emndenini wakho uzokhombisa ukuthi umuntu oneqiniso kangakanani kuwena. But kwaba buhlungu kodwa mina lokho uma engazisa ukuthi kwangalona iqiniso lelo kwakuyinhloso yakho ukuthi wayefuna ukugila kwangiphatha kabi futhi lokho. So wena ngoba kade ngaqala ukusebenza nawe wathulelana sonke lesi sikhathi ungangitshela. Why wazoqhamuka manje namakhamera? So no wonder izinto zeyidinga ukuthi noma uyithola into uyinike isikhathi sokuthi uyicabangisise kahle. Ukuthi uma ngathiwa mhlambe uzama iplan ukuthi lento mayilunge ingalunga kanjani. Imali before sizifike lapho. Unofakazi balokho kushoyo? Nginabo ubufakazi bami uyena. Okay. Yeah. Ubufakazi bakho uyena. Yes. Right. Okay, part of mina iyafuna ukukholwa futhi enye akulula ukuthi ngikholwe because uyakhumbula ukuthi uke wangenzela ngenye indlela ngithi phambilini. Yeah, ngiyakhumbula. So ngiyafisa ukukholwa kodwa futhi yabo nje into engitshela wena ibhlungu kakhulu but angazi ngizothini kuwena mina. Angazi ngizothini. But njengamanje angithi khona esibesenike uhlelo besenike nabaphekwalo wathi uzofika ekhaya. Angathi ngisafuna ukusho njalo ukuthi the reason why ngingakholwa ingoba sakukhuluma lokho kushoyo wena eze efelwa imoto, right? Sakukhuluma and ngikhuluma nawe nje usenhlelweni zokuthi aphinde azovela ekhaya. So wena mase uzoqhamuka nento kanje angeke ngazi mhlambe ufuna ukuthi uvimbe ukuthi kungenzeki angazi because wake wangizela nezinkulumo zokuthi ngathi ngendlela yokungibuka ngenye indlela yabo. Uvimba kulokho angithi uyakhumbula. Ngiyakhumbula. So ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi ungikholwe. Kuzomela ukuthi ungikholwe konke engikutshena khona but bengeke ngize ngithathe isinqumo sokuthi ngize ngizovela
sengiqhamuka namakhamera for ukuchaza lesi story lesi ngoba nami benginakho ukusaba ukuthi uma ngathiwa mhlambe ngiqhamuka nginje mhlambe ngiza kuwena straight ngizoyikhuluma nawe lento mhlambe ungaba nakho ungayikhola kodwa njengoba ungibona ngilana angikwazi ukuthatha isinqumo esifana nalesi ekugcineni ngisithathe ngento engekho. Manje sakhuluma ngoba bengane yami la noma sikhuluma ngomunye umuntu ukuthi angikholwa ngifuna ukuqamba amanga. Ngiyakuzwa uyayichaza indaba yakho but akulula ukuthi ngikholwe. Ngiyazi esithi. Akulula ukholwe vele. Kodwa nokwanda uyazini ukuthi okunye ngifisa ukwazisa khona njengoba ethe uzofika kimi nakhona lokho ngeke kuzokwenzeka. And ubaba ngane yakho unomuntu akamthandayo mina ngendlela ahleze encacisela ngayo. Wena angazi ukuthi ufana nani kuyena ngendlela akafisa ukwenza ngayo nangendlela asekwenze ngayo. Yabo. But ukuqala mina kube nale ndlela ukuthi ngiphatheke kabi. And okwesibili futhi ngiyakubona ufuna ukuphinda phambi kwami. Kodwa bethu khona okunye nawe engifisa ukuthi ukucabanga. Ngumuntu wesilisa naye umuntu wesilisa. Kodwa inhliziyo zethu ayifani. And nokuzwelana kwethu nabantu akufani. Njengoba mina ngila angizange ukuzoniqhatha nobaba engane yakho. Ususiqhathile vele already. Ususiqhathile nje. No mhlambe kuzokwenzeka ukuthi ugcine ubone ukuthi angimqhatha. Kuhlungu akafisa ukwenza kuwena. Mina ngiyafisa ukuthi ugcine ukwazile ukuphuma kule nkinga engikubona ukuthi kushuthi wena empilweni yakho yonke uzitshela ukuthi unomuntu nje ufuna ukubona njalo ubuhlungu kodwa ubwenzo yena futhi kubuhlungu lokho mina ngendlela engikubuka ngayo. That's why ngikhethe isinqumo sokuthi ngcono ngizila nawe ngikuthole sikwazi ukuyilungisa le. But nawe yazi bethi ngisho emsebenzini singabantu abaphilayo futhi abaphilela nayo. Ngokuthi ngazi ukuthi umuntu ofana nomuntu kamfowethu kodwa ngendlela akenza ngayo yena kuwena mina ayingibusisi. So usho ukuthi njengoba besehlelile ukuthi ngoNovember uzozovela ekhaya nalokho futhi kusayisikini. Angazi Usho ukuthi njalo. Angazi ukuthi mhlambe uzogcina ungikholwa kanjani kodwa ngiyacabanga ukuthi uyabona ukuthi ngikhulile nawe ukhulile. Ngeke ngithathe isinqumo sokuthi ngithathe ngizokubeka la ngikubeke nje for nothing ngizokhuluma into engekho. Nokwanda ingiphathe kabi lento le engitshona ubaba engane yakho and futhi nengibonayo and futhi nengicabanga ukuthi ngisazoyibona nawe usazoyibona ukuze ukwazi ukukholwa. Ngiyafisa ukukusiza, ngiyafisa usizakala. But kodwa ithemba lakho uma usalibeke kuyena kakhulu angekuphikisi kulokho kodwa engikulwelayo ngikulwela ukuthi ugcine ukwazile ukuthi ube right empilweni. Kubuhlungu ukuphila nomuntu iminyaka uzinika ithemba lokuthi uyakuthanda or uyakukholwa kukhona konke okushoyo kuyena kanti ekugcineni leyo muntu akakukholwa kuyona yonke into but ufuna nanokugqilaza even ngisho nasempilweni. Akuzwa. Ikhona into esenayicabanela kakhulu nomuntu wakho. Ikhona into esakasayicabanela before. Sake saxabana sibanga ukuthi wake wangibamba wangibamba efonini ngikhuluma nomfana ayisazi ukuthi ngihlukene naye. Okay. But kwangakona ukuthi sikhuluma indaba zamathandana wayefuna nje ngimsize since esuka le emakhaya engalazi ithiko. Okay. So ayifuna ngimtshengise la kwenziwa khona isira ke so wasibamba ke okay and that was before ngikhulelwe futhi ngangakho ukukhulelwa nokukhulelwa. Umntwana lo owakhe kodwa Owakhe umntwana.
Oh, okay. So ngokuxolisa kwakho-ke ngathi kade ubanjiwe, mhlambe wambona exola nje kudlula noma uyilo muntu lo ogcina amaqhubu mhlambe mesethi ngizokubamba kusalayo? Mina ngakho kungithusa konke lokho because ngokubona kwami ube umuntu oxolile. Okay. Wazothembisana nokuthi uzovela ekhaya ukuthi njengoba-ke wasesekumele avele-ke nakhe sefika ne-excuse yokuthi kuphatshe isondo because sengikubona as i-excuse manje since ubhuti esemchazile. Kodwa ngempela awuyicabange leyo kuphantsha kwesondo. Usho ukuthi nje sasengekho isipele nje. Angazi. Noma kwenziwe ngenye indlela. Awukwazi ukuthi phela usuzowatshela umndeni wakho ukuthi kunabantu abezayo ekhaya. Na kanjani labo bantu labo kufanele bahlinzekele ukuthi uzabona. So kuyaspendwa. Naye emlisa kwakukhona ayiphethe na kanjani wakufanele azoxoxisana nomndeni wakho niba abantu abathandana ngokusemthethweni. So mase kuzophantsha isondo ingekho nje enye into esingenzeka sengaze kukume ngeke awuyicabange lento. Angisho ukuthi mhlambe kukholwe manje ngoba utshelwa manje, angikusho lokho but awuyicabange nje leyo kuphatshelwa isondo. Ngiyayizwa yona. Ayihlangani njengamanje sengiyayizwa ukuthi okay fine shothi ola lo ngibe bekade kwamanga lokho. Okay. So yena awukazi nje uzumbambe nomunye umuntu? Ayikho into esekwayibamba noma ayikho into esoko nje wayibona? Ayingasho ukuthi hayi kusho ukuthi uyakwazi ukudlala amakhadi akhe kahle because akukho engake ngakubamba akukusolisayo futhi akakwenza. Kusho ukuthi umuntu okwazi ukudlala amakhadi akhe kahle, ngiyamncoma ngisho. Umthanda ngale ndlela umthanda ngayo nisaqala ukubonana noma sekukhona ushintsho? Alukho ushintsho bengisabe khona kumina esayidini lami ngingengazi-ke kuyena. But nje indlela engimthanda ngayo kusafana futhi njengoba bengikwazi ukuthi ngiphinde ngimthembe futhi ngoba ethe uzophinda azovela ekhaya ngaphinde ngamthemba. Okusho ukuthi bengisamthanda. Ngisamthanda futhi namanje kuyiqona ukuthi-ke sekuyilezi indaba engizwayo enganambitheki kahle, angizizwa kahle. So sorry. Akulungile. Konda ngifuna ukuya kuyona nokani. Sekukaningi ngikubuka okufana nalokho engikubukayo. Kuyaba khona ukuthi umuntu okuyena yena umthanda ngempela. Kube ukuthi yena mhlambe uyibonela umdlalo. Uyakwazi lokho? Mfethu izinto ezenzakalayo vele lezo. Yeah. Kodwa bengakazi ngiyinike ukuthi ubaba ingane yami ngakho. Kungani ke yena ethi ufuna ukuqondanisa nokuthi the time wena ekunikeza ithembiso zokuthi uzothumela abantu ekhaya bese eyokhokha futhi ngapha, and then bese efuna ukuthi lokho kumele wena ukuprove ukuthi okay ubezofika ekhaya wangafika uthi usuyathola ngala sekunomunye umuntu futhi esemkhokheli. Lokho ngakuphatha kanjani phe walokho osukuzwile noma phe walendlela le sekuye kwafika kuwena ngayo enhlizweni njengamanje ngoba sikhuluma nje? Hayibo, ema ufuna ungitshela ukuthini-ke futhi? Njengoba ngikutshela ngicabanga ukuthi kuzoba nzima vele ukuthi ungikholwe, kodwa okunye nokunye ngiyacela ukuthi uzinike isikhathi sokuthi ucabangisise kahle, ubukisise kahle, ake kutshene khona bese ukuphenya kukhona ukuthi ngabe likhona iqiniso la ngaba alikho yini, and then uzukwazi ukuthi nawe uthole indawo yokugcoliseka kulona. Wena kodwa ngicela ukubuza ukuthi ibingekho enye indlela obungangithiphisa ngayo because phela ngisebenza nawe and mhlawumbe kuyophela unyaka wesi-4 manje sisebenza ndawonye. Ibingekho enye indlela obungangithiphisa ngayo kodwa-ke because manje siphambi kwamakhamera and izobuka umhlaba wonke le nto le. Ngiyacabanga. Nokwanda ngiye ngacabanga kaningi ngalento le, ngacabanga kodwa ngabona ukuthi okuzongisiza ikhona ukuthi mhlambe lento igcine ibuka umhlaba wonke ngoba bengeza kuwena ngizokutshela direct, and then ungakholwa mhlambe ugcine uthatha ifoni ukwazi ukumfonela umfowethu umxhumane umbuze zonke lezi zinto engikutshela zona ekugcineni bese ngibuka njengomuntu omubi.
okungcono njengamanje yilokho engikubonayo mina ukuthi isibukwe yizwe lonke sichaza le ndaba noma ngikuchazele ngale ndaba ukuthi ayibo khona iqiniso elingekho right kuwena wena uyitshela ukuthi li-right. Ngiyakuzwa. Ngizoqala nje la mhlambe angikwazi ukuthi ungathi uphuma ngemoto egcekeni ungabi naso isipeke sesonto just in case engalo ukuthi ekusele imoto uma yenza something la kumele ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngiyilapho ngiya khona uma wemisele ngalo ndlela leyo ehambayo ngaleyo moto ohamba ngayo. Shuthi kahle kahle isilima bekuyimina. Okay, ngiya-understand futhi. No, angisho ukuthi isilima bekuwena kodwa engifisa ukukushiya nakho ukuthi konke lokhu ukucabangisise kahle amane kufikise emadlebeni akho ukubuke njengeqiniso wena. Kodwa namhlanje ngibonga ngoba ithuba lokuthi ukuphenyisise kahle usuthola. Bathi-ke mhlambe ngiyazi ngiyakubona ucobekile kakhulu kodwa yini nje ocabangayo ukuthi step sakho sokuqala uzokwenza ini? Ucabanga nje njengamanje? Ngifuna uqhama njengamanje akukho engikucabangayo. Okay. Akukho engikucabangayo okusile. Konke engicabangayo kuzongifaka enkingeni konke egcineni because manje iyangicasula le ndaba engizwa la. Iyangicasula angifuni ngisho. Ibhlungu futhi because egcineni agcina ngokwenza mina kuphela isilima nabantu basekhaya. Umndeni. Kubhlungu. And akudlalwa ke njengabazali. Nabantu basekhaya. Hayi abazali nje cha. Mama nje bethu uyayibona lolu hlelo lolu. Imali Emthembana kangaka ke nje futhi ke nakho kuvele kumphatha kakhulu kabuhlungu. Uyamthemba kakhulu, uyamthemba. Akafuni lutho ngaye. Eish. Nambe ngimthemba, nambe ngimthanda futhi because uba benganiyanga egcineni. But mase kunendaba ekanje. ngicela ukubamba khona noWanda ungasheshe ufikele kuhlungu okutheni. Mina ngikholelwa ukuthi ugcine ucabange konke akwenzayo kuwena i-solution izoqhamuka kuwena futhi if usucabangisise kahle. Akekho omunye umuntu ozocabangela inkinga zakho kodwa bonga ukuthi khona okutholayo futhi bethi ucabangisisa kahle ukuthi wayitheni kumina kwenzeka kodwa kungani kungani ngoba akukwazi bethu ukuthi umuntu angavele nje ethi uyahamba endleleni imoto ivele iphatshele isondo bese iyajika abuyele emuva ethi angisayi lapho engenza noma yiphi plan. And umuntu osimame mhlambe engifuna ukuthi ucabangisise kahle ukuthi uma umuntu ethi uyakuthanda kufanele lokho kube yikhona and akhombisa azibonakalisa ukuthi njengoba ekuthanda nje ulwa ngayo yonke indlela ukuthi lapha afuna niye khona ngisho nangathiwa khona okuzama ukuba namasithezi kuleyo ndawo kodwa kumele azame ngayo yonke indlela ukuthi nigcine nikwazile ukuthi nifike lapha ngithi uyakwazi lokho. Wayengenza noma ngayiphi indlela mhlawumbe engaqashwa ngisho imoto egcine befikile kimi kodwa angisho ukuthi kholelwa lokho engikushoyo njengamanje zinike isikhathi ucabangisise kahle konke engikushoyo. Kodwa engikubonayo mina angikuboni Juluka ngishizale indlela engiqhaqhazela ngayo. Askis. So usazokwazi kodwa ukuqhubeka usebenze kahle nobhuti noma mhlambe naye khona inzondo edalekayo ukuthi ubekugcinele izinto enje enhlizweni engakutsheli kuyima ezokutshela namhlanje nakhona futhi ivideo ezobukwa nje yo abantu abaningi ukwatile khona shem ngimcasukele ngokuthi ubethuleleni sonke lesi sikhathi because ngisebenza naye. Okay. Kodwa futhi manje ngiya-understand umuntu ongakuthanda ukukhuluma. Okay. Phinde ngiyibuze futhi ukuthi senza umuntu engakuthanda ukukhuluma isibindi singaka sokungilethe emakhamereni wayesesithathaphi? Ngiyakuzwa. Wayesesithathaphi? Ngiyakuzwa. Ngicela uhambe ucabangisisa ngalo lolu daba lolu. uNovember awukho kude. Ula iminyango ukusasa.
so nje ukutshelile ukuthi ubaba wengane yakho ucabangani, so angazi, but ngicela ucabangisise kahle yonke lento le ubone ukuthi uzokwazi ukuphuma kanjani kuyona. Ngiyabonga nje ukuthi uzile, ngiyabonga ukuthi usinikezele isikhathi sakho wasilalela ukuthi sithini, ngiyabonga kakhulu. Buka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani, silana ke la sikhona njengamanje. Kubuhlungu kona ngoba kuzwakala kuyasinda shem, kuyasinda. Umuntu yazi mengakuthandi kufanele avele akuyeke, angalokho eqhubeka qemba lamanga athi uyakuthanda kodwa enza isenzo ozosibona nakwaye nawe ukuthi azikho impawu zothando kulesi senzo lesinje. So asikho isidingo sokuthi siqabelana amanga othandweni. Umuntu uma umthanda enza ukumthanda, ukuclean nje okuhle ungeke kuzokhalise umuntu futhi. Uma ungasamthandi uphumele obala futhi umtshele ukuthi hayi uqala sahlangana ukuze sizoba right sonke, kunokuthi ungadicilela inhliziyo yomuntu phansi wehudule. Asikho isidingo. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nesiwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.